Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Bapikishe bekhala ngomtholampilo eNanda. Owezemsebenzi yomphakathi uhlole esasempangeni. Kanti isoka kwelokubulala intombi. Sanemukelene nabakampombosho omnyama kwindaba zethu ze1KZN TV. Amalungu omphakathi waseNanda eNewtown eThekwini KwaZulu-Natal avuka umbhejazane namuhla abhikishe ekhala ngokuvala komtholampilo wendawo kusukela ngezikhukhula zangonyaka u2022. Lo mphakathi utshela iziko leindaba ukuthi sekunezigameko eziningi lapho abantu ke bedlula emhlabeni ngenxa ongakwazi ukufinyelela ngesikhathi kwemtholampilo yendawo ngoba ikude kanti ke nezaguga akayisakwazi ukulanda imishanguzo yazo. Kuphazamiseke ukusebenza elokishini iNanda eNewtown A ngesikhathi amalungu omphakathi evuka umbhejazane evala yonke imigwaqo ekhala ngomtholampilo wendawo abathi-ke uvalwe ngemuva kwezikhukhula zangonyaka u2022. Iklinikhi yavalwa ngo-2021 abantu abaningi bayashona la abakwazi ukukhona ukusizakala. Izigameko nje sezenzekile zibe yiningi, abantu bayafika lapha ingane zesikole ziyagwazana azikwazi ukuthola usizo because iklinikhi ivaliwe. Ingane abanye uthola ukuthi bakhulelwe bafike ngakhona eklinikhi sekuye kwenzeka lokho uthola ukuthi umuntu usiswa ekhulelwe wacishe babelethela khona eklinikhi o wabelethela khona ukuthi ingane yashona. Ngesikhathi iziko lezindaba lifika kule ndawo amatekisi kanye nabagibeli bebeqhinqa esikhumulweni samatekisi nezitolo ezikule ndawo bezivaliwe kwazise ababhekishi bebengagayelwe emphako. Umphakathi uthi-ke okubadina kakhulu ukuthi-ke lo mtholampilo ophakela amawadi amane ehlukene wangenwa amanzi ngesikhathi sezikhukhula kepha akukho umonakalo ongadala ukuthi-ke uvalwe. Lo mphakathi-ke uthi ufuna umtholampilo uvulwe usebenze noma-ke ungakalungiswa kwazise bathwele kanzima. Bafethu ba defaulter kasi kukude abantu mabelimele abakwazi ukusizakala. And futhi emva kwalokho uma ufika uzofuna usizo la banjiswa queue ende hayi abantu bebancane thatha isikhathi eside. Inkinga la bekuthiwa bayazama ukuthi kube khona ibhasi ezothatha izalukwazi zizise ekliniki la ezothola khona amaphilisi zibuye ayikwazi ukwenza lokho. Ingane zethu ziyagula sonke sineyinkinga la kodwa usizo asulutholi. Ikhansela la kule ndawo levumile ukuthi-ke banalo ulwazi ngalomtholampilo futhi baxhumene nomnyango wezempilo esifundazweni owabazisa ukuthi-ke baseyinhlelweni zokuba wakhiwe kabusha. Esikwaziyo njengamakhansela asiripotele khona ukuthi ngokwestage sokuthi clinic izinto isakwi-procurement yakhona kamasipala for ukuthi ucontract akwazi ukuthi akwazi ukuthi kuqala ukwakhiwa kwekliniki. So yilokho esikwaziyo but-ke ngiyacabanga ukuthi uma sesitholile i-department izofika ikwazi ukuchazela umphakathi ngama-details wakho ukuthi kuhamba kanjani. Umnyango wezempilo esifundazweni uphawule kanje. Ukanti-ke siphatheka kabi ukuthi kube nokulibaziseka okukhulu ekutheni kuqashwe loyo ozokwazi ukuthi aphinde ayakhe. Uthe sesimqashile kwadinga ukuthi aphinde ahoxe sasiqala phansi-ke uhlelo lokuthi siqashe futhi omunye omusha ukuthi akhe yona le kliniki. Siyazi lokhu ukuthi akukuhle kuphathi kahle umphakathi kepha siyacela ukuthi umphakathi usibekezelele uma sisaqhuba lolu hlelo lokuthi siphinde siyakhe ikliniki njengoba sesazomemezela ukuthi khona omusha esesimqashile ozokwazi ukuthi angene aqale ngokushesha ukwakhiwa kwayo lele kliniki. Laba basabisa ngokuqhubeka nombhikisho wabo uma-ke bengazitholi izimpendulo. Ey'ndabeni ze1KZN TV kubika uNtombi khona Mvubu eThekwini. Ungqongqoshe wezemsebenzi yomphakathi KwaZulu-Natal uMartin Meyer uhambele isikole samabanga aphezulu eMpangeni High enyakatho KwaZulu-Natal ukuhlola imisebenzi yezobuciko nemidwebo eyenziwe ngabafundi. uMeyer ke nethimba labehluleli babesebekhetha imidwebo emithathu ehambe phambili ehambisana nemiklomelo yakhona. Uthi-ke lokhu kuyingxenye umnyango wakho oqinisa ubudlelwano balomnyango kanye ke nezikole esifundazweni. Ungqongqoshe wezemsebenzi yomphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal uMartin Meyer ehambisana nephini likaSomlomo eShamthetho saKwaZulu-Natal uMabatho Tembe isekele lemeya kumasipala seMhlathuzo Christo Botha bavakashele isikole iMpangeni High ukuhlola umsebenzi wobuciko imidwebo yabafundi enhlobonhlobo ngaphansi kwesiqubulo lesithi The Spirit of KwaZulu-Natal. uMeyer uyachaza.
Got into office, it's just over 50 days ago now, and I saw these white walls. I thought, no, when I'm in my office, I must be reminded that I serve the people of KwaZulu-Natal, and I wanted to really see the spirit of KwaZulu-Natal. So instead of going out and buying generic art from the shops, I contacted the school, Mpangeni High School, and asked them to do a little competition that I provided prize money for. No tax money was used, luckily, and asked these young artists of the school to show what they see as the spirit of KwaZulu-Natal. Because KwaZulu-Natal as a province have been through the worst with riots and floods and all of that. We went through these elections peacefully, even though so many people said it won't happen. And I think the true spirit of KZN is truly showing through. Umeya uthi njengoba lo mncintiswano ubungokuqala kodwa ke banezinhlelo zokuthi ke beqhubeke nawo behambele nakwezinye izikole kakhulukazi lezo ke esendaweni zasemakhaya ezingenazo izinsiza ezifana nalezi. This has been a great start for us. We know that out there are so many artists in our rural schools. Unfortunately, many rural schools can't give art classes like a school like this can. I actually spoke to the principal because they've got music and all those things, and they're happy to include schools around them as well. But we'll be going out and see which schools also have these young budding artists. If we can help them through donating art supplies and those things, I will do so. And also hear from people in the rural areas what they see as the spirit of KwaZulu-Natal. So I'm very excited that we will continue with this competition going forward. Umfundi okunguyena umdebo wakhe wobuciko ohambe phambili uthi lo mdebo wakhe ugqugquzele ukuzigcina kumntwana wentombazane eyintombi nto nokusho ke ubumsulwa bakhe. Inspirashile saying ethi uNtombi kusho ukuzigcina. Lapha ke ngase ngafuna ukukhombisa lokho ngentombazane esanda qeda ukuyohlola ngichashaza scenery village cause khona intaba ngibe ngafuna ukwenza sunset lejwayelekile because angithi khuluma spirit of KZN and KZN is purified and innocent, so yeah ngase ngakhetha blue no purple no white because it represents that. Lemqomelo ibihlukene ke ngesigaba ezithathu. Ophuma endawo yokuqala uthola R1,000 endawo yesibili R700 kanti indawo yesithathu yona R500. Kanti ke lemdwebo ke izofaka odongweni ehhovisi likaNgqongqoshe kuthi ke omunye wesine uye kuyiphini likaSomlomo eShamthetho emike ihhovisi likaSekela Meya eMhlathuze. Lesike izindaba zo1 KZN TV nginguSamkeliswa Nqulunga ngisempangeni. Uphinde wavela kafushane enkantolo kaMantshi yaseMzumbo ogwini kwe-Olseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Owesilisa osolwa ngokubulala kumama womntwana wakhe uMandisa Celo bengumfundi kaMatriculation esikoleni esinokubonga secondary eMthwalume. Untuthuko Sosibo kuthiwa wagajwa isikhwele washawa wabulala umama womntwana wakhe wafa ujuqu nongacaci uba ingxabano yayikanti isuswe yini. Uphinde wabengelela imantshi enkantolo yaseMzumbe owesilisa osolwa ngokubulala isinqandamathi sakhe esingumama womntwana wakhe neminyaka eyisithupha okuthiwa wamshaya waze wafa njengoba wayeshayeke kakhulu ekhanda libokozela. Umsolwa uvele kule nkantolo ezofaka isicelo sebheyili kanti obemeli Women of Mthwalume enkantolo uthi abahambisane nokuthi umsolwa athole ibheyili. Uthi umsolwa wakhombisa isihluku esikhulu ngakho akakwazi ukudedelwa emphakathini. Sila inkantolo namhlanje eMzumbe ecaleni elibhekene nontuthuko Sosiba uMatung owabulala uma wengane yakhe uMandisa Cele behlela ngokumhlukumeza ke njalo ngoba nje bese kunezigameko eziningi la behleze emshaya khona kwesinye isikhathi axabane nabantu abakhona abafana nje abasendaweni, so kuphethe ngokuthi ke amshaye aze ashone. Namhlanje uzocela ibheyili as abantu besifazane as Women of Mthwalume sithi akangayithola ibheyili namhlanje asimdingi emphakathini. Iqhuba ululeka abantu besifazane kanye nabesilisa abahleli kubudlelwane abahlukumezekayo ukubona. Ushadile ubaba wengane noma uniyajola nje akakusiza ukuthi uhlale ebudlelwaneni la uhlukumezeka khona ngoba vele kugcina ngokuthi ushone. So uma ngabe kuukuthi uyabona umuntu mekwanqaphela umuntu noma mekwakuphusha kambe umuntu wesilisa manje uphume kulowo muntu ngoba ekugcineni vele uzokubulala nakhona kubantu besilisa umuntu wesifazane
manje uphume kuyena lo muntu wesifazane ngoba vele egcineni uzogcina ngokumbulala bese uphelelwa yikona konke okwenzayo. Khona abasebenzayo khona nabangasebenzi kubantu besilisa, kodwa khona yizo umuntu wesilisa usebenza, phuma kumuntu wesifazane uma ngabe kuthi kunamaphutha wenzayo. Nawe uma umuntu wesifazane, uma ngabe umuntu wesilisa wakunqaphela noma wakuphusha noma wakushaya noma ngempama eyodwa, ekugcineni uzogcina sekubulala. Asifundeni ukuthi alukho uthando ekuthenini umuntu wesilisa afanele akushaye. Lo muntu wesilisa usuke engakuthanda uma ngabe segcina ngokuthi akubeka isandla. Uthi likhona iqhaza elingabanjwa umphakathi ukunqanda izigameko ezifana nalezi. Engingacela noma mhlawumbe umphakathi ongase iqhaza ongasulibambi, uma ngabe ubona umuntu wesilisa eshaya umuntu wesifazane, uma ngabe usaba ukuthi uziveze wena ukuthi ubani, ungafonela amaphoyisa anonymous or else ukhulume nabantu, ngoba abantu abaningi sikhona singemphakathini bayasibona, bakhona abantu abakuyintweni zabantu besifazane. Ungakwazi nanokukhuluma nomuntu oyedwa umuntu ofumthwalume or ufonela amaphoyisa, noma sekukhona namaforum ukhulume nomuntu oyedwa eforum, noma ngathiwa uzivezanga ukuthi ubani kodwa nje usho ukuthi nasi sigameke esikanje, siyacela ukuthi kube khona usizo ngoba vele egcineni umuntu uzogcina ngokuthi ebulewe. Umsolwa wenqatshelwa ibheyili, icala lahlehla. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo eMzumbe. Alokho ngene njalo amazwi enduduzo kulandela kokudlula emhlabeni kaMsungulu wama-Crown Gospel Music Awards uZanele Mbokazi Nkambulo obephinda bengumsakazo woKhozi FM. uMbokazi Nkambulo udluleke emhlabeni namuhla eyintatha ke sibhedlela eParklands emva kokuphatha komdlavuza wamaphaphu owavela ngoMbasa uApril kulonyaka. Siselamese eThekwini ngaphandle kwekhaya likaMama uZanele Mbokazi benobaba uBishop Kambule emva kweindaba ezibhlungu zokuvuka ukuthi namhlanje udlulele emhlabeni. Kuzokhumuleka ukuthi uMbokazi ukugula kuqale okuvela ngoApril kuwona lonyaka. Sikwazileke ukuthola ithuba lokuxoxisana nokhulumela umndeni wabeka izinto eziningi ezahlukene nezinye zazo abezemkhumbula ngazo. Awusebengelela nakubabukela emakhaya sishaqekile. Sibengasilindelanga ukuthi besingalindelanga ukuthi kungashesha kangaka. Kodwa ke somndeni sithemba uJehova, futhi singabantu esisebenzisana naye nakwezamabhizinisi sithemba uJehova, simenje kule ndawo ithemba lethu lokuKristu. Mongamchaza uMama uZanele Mbokazi ubekade ewumuntu onjani? Beka umuntu othanda abantu, beka umuntu osebenza ngokuyikhandla. Abaningi bazomkhumbula ke ukuthi beka namabhizinisi amaningi kade wavulile. Bekukhona abo Future Leaders, kukhona abo Gospel Crown Awards, khona ngisho iLast Journey, which is the funeral burial company, and many others. He also did a lot of training and marketing strategies for various companies as a consultant. So bekenza izinto eziningi kunalokho kwaziwayo ukuthi useradweni, aphinde futhi abe ku-TV as a presenter. She has done all that. Mr. Mtshali, ngiyazi ukuthi kusanda kwenzeka kakhulu mhlawumbe ezinye izinto zamalungiselelo kungezinye engakeze ukuzazi, kodwa mhlawumbe kusibeka nje isithombeni ukuthi mhlawumbe okunye kungacaca nini njengoba lisaqhubeka isona. No, kuzocaca amalungiselelo azocaca mhlawumbe tonight, ukuthi nje umndeni uqedele lokho sakuhlanganisa, kodwa kuzocaca. Futhi si understand ukuthi ube umuntu wabantu, so angeke sikwazi ukuthi sifihle umuntu wabantu. Sizobuya futhi sizosho through various platforms nokuthi ke iCrown Gospel Award platform, social media, we will use that as well as our main driver going forward, so that wonke umuntu akwazi ukuthi azi ukuthi kwenzakalani. Sesigoqa iziphi nje ezinye zezinto ezinhle ozomkhumbula ngazo? The midwife of dreams, umbelekisi wamaphupho. Akaze umbona umuntu ophupha kanje, akayicabangi into limitation. Manje umuzwa sathi mhlobo wami asivele siyenze lento, manje uthi wena usacabanga ukuthi idea, hayi yena sonane plan no action soqalile, so beka umuntu of action. So sibonga kakhulu nje
ispirit sakhe ne energy yakhe. She had very vibrant and positive energy. It's been a pleasure and absolute blessing ukuphila naye. Okay, sabonga kakhulu. Wamukelekile. Kanti okwanamhlanje bekusabonakala umndeni ungena kanjani abamaciko kulindeleke ukuthi njengoba kuqhubeka isonto kufike izikhulu ukuzokhalisana nomndeni. Kudebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiselami eThekwini. Ake siyetolene nebeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukelene nabesilo kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Bapikishe bekhala ngomtholampilo eNanda. Owezemsebenzi yomphakathi uhlole esasempangeni. Kanti isoka kwelokubulala intombi. Bathukile abazali nabafundi besikole samabanga aphezulu siyahlomula high school eMgungundlovu maphakathi likaMthaniya kulandela ke isigameko sokugwazana ke kulimale kabafundi. Lesi sigameko kubika ukuthi akusona sokuqala sokulimazana kwabafundi kulesi sikole. Kanti ke ikhansela uDumisani Phungula uthi bakhathazekile ngalezi igameko ngoba zithusa abafundi iphinde ke zehlise ke nesithunzi sesikole. Uthi okuthusa kakhulu uthi sekuseduzana uba ke kuqala ukubhala kwevivinyo zabafundi bakamatikuletsheni. Ukhathazekile umphakathi kanye nabazali besikole esiyahlomula high school ese-Ashdown eMgungundlovu kulandela isigameko sokugwazana kwabafundi. Ikhansela uDumisani Phungula uyanaba. Njengoba nisibona sila kulesi sikole sase-siyahlomula high school e-Ashdown kulandela isigameko esibhlungu esenzekile kulesi sikole ngoLesine la kulimele khona abantwana kulesi sikole begwazwa omunye wabafundi okuyikona kokusithatha kusibekela ukulandela ukuthi isigameko besingasilindele njenga nomphakathi ikakhulukazi ohlangothini labazali ukuthi kube nesigameko esifana nalesi. Uphungula uthi benginovalo lokuthi kungahle kuphazamiseke ukufunda nokufundisa namhlanje. Kodwa okusijabulisayo ukuthi enye into kade siyilandela namhlanje ukuthi ukuqhubeka isikole siyaqhubeka nokufunda okuyiyona into esijabulelayo nanokuthi enye into esijabulela kakhulu ukuthi sesikhulumile nothishomkhulu wesikole ne-school governing board sakhona uhlalo wakhona waqinisekisa ukuthi udaba balithathela phezulu kakhulu kuyimanje nje njengoba ngikhuluma nani bayohlala njenge-school governing board kuhlelwe i-school safety committee meeting la sophinda futhi kuhlale khona nabezokuphepha ukuthinta amaphoyisa nazonke inhlaka zo-CPF ukubheka udaba lala esikoleni but udaba olungasijabulisi kakhulu olenzekile and asifisa ukuthi isimo esifana nalesi siqhubeke kodwa sikujabulela kakhulu ukuthi isikole njengoba sikusona nje namhlanje siwabonile amaphoyisa ekhona ebhekile ukuthi yini engase yenzeke and ingane zikhona esikoleni lento kade ijikeleza kuthiwa isikole sivaliwe sifike saqinisekisa ukuthi amampunge nje lawo isikole ngeke size sivalwe futhi ngeke sifune ukuthi isikole sivalwe ukuthi nje thina njengabazali othisha nabafundi kufuna sisebenzisane ekwenzeni ukuthi lesi sikole kube isikole othisha bakwazi ukufundisa kusona. Kanti uthi imbiko iveza ukuthi umsolwa seboshiwe. Sitholile ukuthi umntwana osolwa ukuthi uyingxenye lesi simo usebanjiwe okuyikona futhi okwenza ukuthi kube nozinzo esikoleni ngoba uma kwenzeka izinto bese umthetho ungathathi indawo yawo lokho ngahle kubhebhethekisa isimo. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uthunyelelwe imibuzo ngalolu daba kepha awangaphendula kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni ze1 KZN TV ku Ayanda Dube se-Ashdown eMgungundlovu.
Nkosi yasizwe saseManzimeleni inkosi uThanduyise kaMpiyezi Ntombi Mzimela isingathe kumqhudelwano wezikole ezingaphansi kwalesizwe ngenhloso yokuqhakambisa kamakhono kentsheni. Ekhuluma ke nethimba lezindaba uMzimela uthi lokhu kuphinde ke kusize ukuthi ke intsha ingazimbandakanye nobugebengu kanye nezinto ke ezibhedayo. Lo mqhudelwano buhlanganisa ke izikole zamabanga aphansi naphezulu. Nakuba belishisa likhipha umkhovu etsheni, kodwa abafundi bezikole ezahlukene zamabanga aphansi nezamabanga aphezulu ngaphansi kwenkosi yaseMazimeleni bebephume ngomningi babo kumqhudelwano webhola lezinyawo nelomnqakiswano obuhlelwe inkosi yesizwe. Inkosi uThanduyise Mzimela ithi lokho kuyingxenye yokunika intsha ithuba lokuba izibonakalise kwazithe bekukhona nabahlonza ikhono. eMazimeleni abantu basemakhaya abantu basemakhaya bakajwayele ukuthola ithuba lokuthi beveze ikhono labo. Sathi ngazakhela into yethu la sohlala khona sinaMazimela siyisodwa sidlale bese sicela abantu abakwazi ukuvula amasango amakhulu bezosibuka sidlala. Uma sibe nhlahla bese bakhona abathatha ubhathi wabo. Bakhona abafana basendaweni asebeke bahamba babadlala kuyo umdlalo ehlala namhlanje lapha. uJomo Gumede lo coach Richards Bay wayedlala khona lapha naye. uMichael Wagumede kusacishe ugcina ukubonakala kwi-Richards Bay futhi naye. Before Richards Bay bekwi-Arrows wadlala kulo mdlalo. Baningi abanye ngababala. Inkosi uMzimela ithi le midlalo izosiza kakhulu ekutheni intsha ingazibandakanyi nezinto ezibhedayo okuhlanganisa nobugebengu. Le midlalo futhi isiza kakhulu ekuthenini isicela abantwana bethu belapha egroundini bengekho endaweni la ukoniwa khona kwazwa khona izinto ezimbi. Uyazifihla intsha yethu ihlaselwe uphuzo, ihlaselwe idakamizwa nento eziningi ezenziwa intsha zobugebengu. Uma belapha kusuka namhlanje cishe ikhozi lapha ku-24. So kusho abantwana abaningi kakhulu abagcineke lapha abazosinda kule nkubeni besisho abazokwazi ukuyenza ngoba balapha bayadlala. Le midlalo beyihanjelwe abadlali abafana noSiphelele Ntshangase oke wagijima ku-Kaizer Chiefs osedlala kwiDitlo, kanjalo noAndiswa Ndawonde odlala kwiBlack Leopard obehambisana neTM Scouting. Usiboniso Jomo Gumede nowakhulela kuyona le ndawo nawo uncome kakhulu okwenziwe inkosi kwazise kunika ithuba intsha esemakhaya. Bonke laba basho ngazwilinye ukuthi le midlalo izosiza kakhulu kwintsha kwazise izindawo ezisemakhaya asinakwa kakhulu kunesemadolobheni. NeTM Scout ukuzobheka italente ngoba ngiphelezela uDebza because siyazi ukuthi emakhaya isikhathi esiningi abayithola opportunity ukuthi bekwazi ukushowcase italente, so sifikile sazolibuka italent. Bonga yona inkosi uMzimela ukusiletha for invitation yakhe ukuthi silethelana endaweni yasemakhaya for ama schools tournament sibone ama Rough Diamonds yabo because amanye ama situation abanye abatholi ithuba. That's why yena invite iTM Scout nathi ukuthi sobona abantu abanenqubakela phambili abasenekusasa elihle. Emalanga la ngisuka khona la. So kimina kusho lukhulu ukubuya ngizobukela elinye italent ukuze kuqhamuka omunye uJomo Gumede. Namhlanje ngiucoach oprofessional, so ukuvela kwami ngibe khona ngizokhuthaza izingane la ngihlale khona ngafunda kuzo zonke lezi izikole la emakhaya. So kubanika nabo ugqozi nomfutho ukuthi hayi ukuthi umuntu osuka kuphi kuyenzeka usuka khona la uphumelele ngoba ekugcineni sokuyisinkwa sondla imndeni ngazo ngale ibhola le. Bekunemkomelo yemali kanye nezindondo namabhola kwabanqobile, kanti isikole esinqobile ebholeni labafana kube yizimeme ihlule iMashana Nandana. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo kwagolela. Ake siphinde futhi seyedolweni nebeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo ke zona ezihamba phambili namuhla. Bapikishe bekhala ngomtholampilo eNanda. Owezemsebenzi yomphakathi uhlole esasempangeni kanti isoka kwelokubulala intombi. Ake sibheke engosini yazomnotho.
Iranda kuleli u-18.29 uma liqhathaniswa nedola laseMelika beku-19.98 kwi-euro yase-Europe bengu-23.37 kupondo waseBrithani. Kuthi intengo yegolide yona bengu-$2,436.01 i-ounce. Kuthi intengo kayolonga hluziwe bengu-$79.66 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Inkampani yazabagijimi iNkamana Athletic Club ibambisane nomasipala wesifunda iZuleni kanye nowaseBaqulusini basingathe kumjaho obuhlanganisa abantu abasoka kuyifundazwe ezahlukahlukene obizwa ke iNkamana Marathon. Lo mjaho ubuhlukene kathathu kukhona u21 km, 10 km kanye no5 km. Kanti ke lo mjaho ubuhlelo ukukhuthaza abantu abasha kuba bazivoca bese beqhela nakuyidakamizwa. Injabulo ibhalwe emehleni kubasubatha kade bengenela umjaho obubanjelwe eFryhead ngempela sonto kanti owinile uveza ukuthi lo mjaho ubungelula. Bengizima kakhulu ukugijima namhlanje ngoba ama-athlete ase-KZN amaningi bekhona impela esikhompyutha nawo futhi yiwona ajwayele ukugijima ama-distance o-21 km. Mina ngumuntu ofikayo kuma-21 km, so bengizima kakhulu, bengiwasaba amajita, yangiyeke kakhulu i-competition endleleni. Umeya wesifunda iZululand uveza ukuthi lo mjaho uhlelelwe ukuba ukhuthaze abantu abasha. Sizama ukukhuthaza abantu abasha ukuthi abayivoca nanokuhlanganisa abantu. Yabona nje ngokwe-economy umnotho njengoba ubona nje abantu bengaka khona abasuka koLimpopo angithi ke babhukhile la, so ngokomnotho ngamabhizinisi umkhandlu waseBaqulusini uyasizakala. Kodwa futhi sikhuthaza nezingane zethu ukuthi zisuke kuma drugs kulento yeyidakamizwa, uthola ukuthi abasaperform ngisho nasesikoleni, so ke sizama ukubaqoqa senzele ukuthi kuqhubeke abagijimeke la bazothola ama-certificate nama-license ukuthi baye emjahweni ongaphezulu. Kanti njengoba kuseyinyanga yabesifazane, umeya wamasipala Baqulusi ugcizelele ukubaluleka kwabantu besifazane. Ngigcizelele ukubaluleka kwabantu besifazane hayi kuphela kule marathon kodwa kukho konke nje sikwenzayo njengomkhandlu. We are always biased kubantu besifazane because siyazi ukuthi bebencishwa amathuba phambilini, kepha namanje zisekhona izinto ezingama-red tapes ezibanga ukuthi bangasizakali. Sinakho nje ukuthi uma ubuka attendance yabo bebaningi kangaka namhlanje. It's not a coincidence ukuthi yenzeka njalo ngenyanga yabantu besifazane. Sifisa kakhulu ukuthi abantu besifazane they must own it up, bayenze beyabo. Amadoda awabe ingxenye yayo kodwa i-own abantu besifazane. Siyafisa nje ukuthi nakanjani siqhubeke siyeseke futhi singasuki ekutheni njalo ibe ngenyanga yabantu besifazane okuyinyanga ehlonishwa kakhulu ezweni lethu. Khona manjalo winile kwabesifazane uthi le mali izokwazi ukulekelela abanye abaseqenjini lakhe. Ngijabulile la and ngihappy ukuthi ngiwinile le mali. Ukhona ethimini yami nje abantu bakakhona ukuthi mhlambe bayithenyelela amateki okanye yini. Ngifisa ukuthi ngayo imali le mhlambe to the way one wabona ukuthi mhlambe ngimncede nje nami ngeze uyinye ngayo nje ngoba ininzi yona ininzi ifuna ukuthi umuntu uyisebenzise kahle and uyisebenzisele ukuthi ungayijabulisi uyedwa nje ujabulise nabanye abantu ba around wena. Thobe kadlala ezindabeni ze1 KZN TV ngiseFryhead. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushisa ikhotha zasedlebe kwakosha nesemabedlane okamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.